Siyabingelela mhlaba wonke lana. Mina Mondlane la. Mondlane uzothatha uphondo lwasenjulweni. Ngimnika uphondo lwenjula. Yebo Mondlane. Mkhulu. Mondlane. Yebo mkhulu. Ya, khehla lamakhehla wena uyindoda amadoda wena. Kunjalo mkhulu. Ngifuna usizwe nomhlaba sazi ukuthi uyindoda yamadoda wena. Kunjalo mkhulu. Kunjani lapho phakathi? Yini noyibona lapho-ke khehla? Lalelani bazalwane. Bantu labafuna amandla izinto ezijulile beze kimi. Bayeke ukwesaba. Vele izinto ziyasabisa. Bayeke ukuthamba. Vele izinto ziyasabisa. Hey, kufiwe kodwa impumelelo sayiphoqa ngenkani. #isiphopha izinto. Dokotela 2+2. Wemondlane. Mkhulu. Awuvele bakubone esizweni. Phuma lapha. Phakama khehla, phakama nalo uphondo, phakama nalo. Phakama uzochitha into zami wena. Hey, emadoda, phakama khehla. Kunjalo mkhulu. Phakama khehla lapha. Kunjalo mkhulu. Yashisa khehla. Uyashisa khehla. Khonakele khehla. Ngiyakugcoba nje amadoda. Kunjalo mkhulu. Ngifuna usizo sikwazi ukuthi uyatholakala wena. Kunjalo mkhulu. La ihlazatshe ishiyanayo injalo amajaha. Ya mkhulu, uboneni phakathi. Hey lapha phansi kulukhuni mkhulu, hayi kulukhuni mkhulu. Alright, ngenza kwethu nginibingelele, welcome back to Chef the Soul TV News bafowethu-ke. Ngiqeda kubona le video ndiyazi ezinye izinto ngakuyibuka impela bese uzibuza imibuzo ukuthi-ke laba basuke beyiphikisa leyo nto ngisho kusobala kusuke kungani, laba basuke bengayiphikisi leyo nto kusuke kungani, bese-ke kuba ukuthi-ke imibono yabantu uyithola-ke kuma-comment-ke isikhathini esiningi. Ubone uyabona ukuhluka kwemibono yabo abantu, bathi nje mina angiyona ijaji, angiyena umehluleli, angisoni, yabo, in between the two nje, angisonkulunkulu, angilutho, but kulula njengomuntu kodwa ukubona ukuthi okay, ingxenye ethile yabantu abaningi mabeya ngala usho ukuthini lokho. Kukodwa nje ungakafundi ama-comment, ingxenye yabantu abathile mabevotela lo muntu bamvotela ngaliphi, mabengamvoteli bakuyeka ngakuphi, ngaliphi lokho. Nangu lo mbhemi lo, bebemthemba abantu, bebemthemba kakhulu abantu ngale ndlela yokuthi uGwajo uthe maye yakhona laphaya emzini wakhe kwatholakala ukuthi hhayi ngempela lento ababeyenza iyiqiniso, bayikholwa abantu. Kwavela uBhaka uvela naye nombono wakhe ukuthi hayi uGwajo usubebe-actor nje leya nto leya bekuyi-sketch. Kwaya nakhu sengitholana nale video le ku-TikTok. Le video le njengoba ngitholana nayo yenza abantu abaningi be-reverse futhi bebuyele back to indaba kaBhaka. The time uBhaka ethi-ke no, lo mbhemi lo uyinganekwane futhi nje zonke lezi zinto athi-ke yena-ke uyazenza izinto nje ezingekho yonke le nto le, udlala ngabantu. Ngibuka le video le ngifikelwa nje ukuhleka, yabo, ukuthi kahle kahle ngathi inganekwane impela le, ngathi nje inganekwane, yabo, umdlalo lona. Ngingezusho kanjalo but-ke ngizofakazelwa nayo inqwaba yabantu-ke kwi-comment section yayo le video. Le video yabona nje ngakufundela ama-comment awu-10-20 la, kodwa basho same thing ukuthi hayi engathi lento ibishiwo uBhaka ngempela sebemthuke bamthuka abantu uBhaka. Angisho ukuthi khona umuntu engisayida naye phakathi kwalabantu bobabili, kodwa esinye isikhathi ezinye izinto kuye kumele uthi uma uyibheka uyibhekisise futhi-ke uthi uma ukhuluma ulimi lwakho lingabi nako ukucwasa umuntu othile noma ukucwasa isenzo somuntu othile, yabo. Njengamanje la ngikhuluma inkulumo yami ngiyibhekisa kakhulu kwi-comment section, because if you see laphaya kule ntuzana, this video was posted by ubani, kubhalwe ukuthi ezikabhoqo Wild Studios la. If you can go and search for this video then go to i-comment section, you will see ukuthi abantu ngempela against lento eyenzeka kuyona le video. uBhaka ngathi bekakhuluma iqiniso, kusho ukuthi lo muntu waseGoli, ngizwa ile ntuzana ulimi, kusho ukuthi uBhaka kusho ukuthi kahle kahle bekhuluma iqiniso. Kusho laphayana omunye laphaya ugama lakhe user loya, babhala ukuthi user lapha, uNdumiso kaGogo laphayana ubhala ukuthi-ke noKhehlelezi waziphuphisa kanje. Le ndoda-ke bengiyethemba kodwa-ke sekuyabonakala ukuthi-ke nayo iyinganekwane.
Sifundo Mzo naye ubhale kanjani utheni, sifuna ukuxolisa kuKing Bhaka, siyaxolisa siyisizwe. At first I thought was true, now I see it's a joke ngalo 2+2 wenu. Ama-comments njalo abhalwa abantu, and I feel like abanye babantu bebe-blame-a uKing Bhaka ukuthi-ke unomona, cause ilelo gama engalizwa kakhulu lithi unomona. Okay, iy'nyanga ngeke siy'thembe zonke, even naye mhlampe unazo yabo iy'khibe noma iy'khinsi zakhe, unako la anama-mistakes, anamaphutha khona. Angeke sakugaranthiya naye lokho, cause u-social media usubenze ngempela la bantu bangathatheka serious kakhulu yabo. Isikeshi anideli kanti-ke ukusangana. Senzeni kodwa-ke emhlabeni kwadlalwa ngathi kangaka. Kodwa 2+2 wenzani ngikuthembile. Ayi 2+2 hhayi is not make sure sketch iy'nto zakho wayeqinisile uBhaka. Most of abantu-ke la ngingafunda mhlampe ngize ngoqedela ama-comments, but most of abantu la they are against le video yabo. Bayavumelana nokuthi uBhaka kahle kahle kusho ukuthi wayeqinisile. uBhaka vele wayeqinisile ngoba ubufakazi baleyo nto leyo uke ubukhiphile the time ekhuluma noGwajo. I think it was through i-call. Ukukhiphile lokho, wakuveza lokho laphayana-ke ku-Facebook wakhe. Esesikhiphela-ke nobufakazi noma ne-proof yako lokho ukuthi-ke kahle kahle-ke le nto eyayenziwa uGwajo ngingazi-ke kodwa-ke ukuthi-ke isizathu sakhe ukuze enze kanjalo nje sasikuphi. Kodwa-ke ngokusho kwakhe yena wa-state ukuthi abantu, uthunywa abantu yabo, uthunywa abantu ukuthi-ke bake bamhlolisisele lo 2+2 ukuthi ngempela kusho ukuthi mhlampe kungenzeka ukuthi-ke abantu abake bahamba bayofuna usizo kuyena-ke bathole ukuthi-ke abasizakali wabaqola, we don't know. But then nawe mfethu-ke awusitshele lapho okhona ukuthi-ke wena ucabanga kanjani ngale video oyibonayo la ka-2+2. Do you still think u-2+2 ngempela-ke uyinyanga, uwukhokho vula wenyanga, noma nje uyinyanga ngenxa yamavidiyo lawa esiwabonayo la eloke ethembisa abantu-ke izulu nomhlaba? Anyways, don't forget to like this video and also share the video if you find the video informative. Ngibonge kakhulu bafethu for i-support kuwona-ke u-YouTube. Ningakhohlwa-ke ningadinwa nangelinye ilanga bafethu-ke, uqhubeka njalo-ke nje nibuka amavidiyo esiwaphostayo. Ngibonge kakhulu manje, danko.